Kwenzeka ke ukuthi ma sithenga izinto lezi sizisebenzisayo ngaba mhlambe ucingo i-cellphone noma kube i-laptop noma kube imoto sivamisa ukufika ke lezi zinto sekunezinto esezakhiwe kulezi zinto eziyimgomo lezi ukuthi uma uthinta endaweni ethile kufuneka leyo nto iphendule ngendlela ethile noma kufanele kwenzeke okuthile. Lokho mhlawumbe singakubiza phecelezi sithi ama-factory settings. Efonini yakho uma upress u-1 kune-setting eyathi le phone mayi ikhandwa yatshela ukuthi uma kupress u-1 kungaveli u-0, makupress u-2 kungaveli u-9. Enziwa lawo ma-settings ukuthi uma kupress u-1 kuvela u-1. Kanjalo i-TV uma uyichofa ushintsha channel yaprogramwa i-TV ukuthi uma press ibutton yaphezulu channel ishintshe. Kanjalo nezimoto esihamba ngazo nazo zinenhlobo zopetrol esanikezwe zona, zinenhlobo zama-plugs, zinenhlobo zamathayi ezinconywayo ezama-settings akhandwa yilabo ababekade beyakhile leyo moto noma leyo TV noma leyo phone. Kanjalo nomuntu uNkulunkulu mayemdala akamdalanga umuntu eyislate esingabhaliwe esiblank njengebhodi lelisemba kwami. uNkulunkulu mayidala umuntu afike nama-settings akuyena, wafika umuntu eprogranyiwe ukuthi njengoba sizwile ebusuku ukuthi uNkulunkulu wadala yonke into esemhlabeni ebonakalayo nengabonakali nezilwane ezicishe ezifane nathi ngento eziningi, kodwa kwenza umuntu ehluke kune-setting uNkulunkulu ayifaka kuyena yokuthi umfanekiso wakhe akazange ubeke ezihlahleni noma ezimbongolweni noma emafini noma elwandle. Kwane-setting uNkulunkulu athi umuntu mayemdala wafika umuntu enayo le setting yokuthi umuntu uzomdala ngomfanekiso wakhe. Ngenxa yalokho umuntu ukuthi ufika emhlabeni enaleyo setting yokuthi udalwe ngomfanekiso wakhe, umuntu enye yezinto azenzayo nokungenzeki ukuthi angazenzi nokungayefana nomuntu mengazenzi ukhonza. Le setting uNkulunkulu ayidala kumuntu ukuthi njobe menzile ngomfanekiso wakhe. Ubaba uShoba ushilo izolo ebusuku ukuthi enye lawo ma-settings ukudumisa uNkulunkulu, kodwa enye lawo ma-settings uNkulunkulu ayifaka kumuntu memdala ukhonza. uNkulunkulu akagcina-ke ngalokho ukuthi umuntu amfake le setting afika nayo. uNkulunkulu waseba nezinto ezithize ezifana nemithetho azumshayela zona umuntu ukuze le setting ekuyena yokuthi isidalwa lesi esikhonzayo. uNkulunkulu wasemisa izinto ezithile, enjengokuthini uma sifunda kuGenesis 2 verse 1 kuya ku-3 naka amazwi esiwafundayo lapho. uGenesis 2 uyena osilandisayo ekade sixoxele kona kuGenesis 1 maqondana nokudalwa komhlaba. uGenesis 2 akuyona impinda esilandiswa yona ngokudalwa komhlaba, kodwa sekunezinto eziyingcazelo ezingazange zichazwe kusahluko 1 kuGenesis ukuthi uNkulunkulu wazenza kanjani. Enye yalezo zinto ukuthi umuntu wamdala kanjani.
Izinto esiyithola kuGenesis 1 kuya kuGenesis 2 verse 1 kuya ku3 ukuthi uNkulunkulu uma esemdalile umuntu ngalezi insuku eziyisithupha kwaba losuku uNkulunkulu alwenza lwehluka kulezi insuku eziyisithupha okuwusuku lwesikhombisa lo esikubiza ukuthi iSabatha. Usuku lwesikhombisa kuthiwa uNkulunkulu waphumula ngalo. Waphumula ngalo usuku lwesikhombisa. Verse 3 uNkulunkulu wabusisa usuku lwesikhombisa walungcolisa. Ngokuba ngalolu suku waphumula emsebenzini yonke ayeyidalile uNkulunkulu wayenza. So ensukwini eziyisithupha uNkulunkulu esebenza edala umhlaba. Kodwa mase kufika usuku lwesikhombisa uNkulunkulu walwenza lolu suku lwehluka ensukwini zonke ezinye ezikhona. Ukulolu suku uNkulunkulu angagcini nje kuphela ngokuphumula kodwa uNkulunkulu futhi walenza labangcwele. Walenza labangcwele. Hayi usuku lokuqala lwesibili, lwesithathu, lwesine, lwesihlanu, lwesithupha. Kodwa usuku lwesikhombisa okuwusuku lweSabatha. Walenza uNkulunkulu labangcwele. Uma Exodus 12 verse 16. Exodus 12 ukhuluma ngesikhathi lapho abantwana bakaIsrayeli uNkulunkulu esebalungiselela ukubakhipha ebugqileni baseGibhithe. La kade begqilaze khona 430 years. uNkulunkulu sebanikeza manje umyalo ukuthi njengoba lehlane enyuka ehlane ningakafiki ezweni lesithembiso. Kunomyalo engizonikeza wona oqondene nalolu suku lwesikhombisa. Lolu suku uNkulunkulu aphumula ngalo. Lolu suku uNkulunkulu alingcwelisa. Uthi Exodus 12 verse 16 ngosuku lokuqala niya kuba nomhlangano ongcwele nangosuku lwesikhombisa nibe nomhlangano ongcwele kungasetshenzwa ngazo kuphela okudliwa ngabantu bonke lokhu kodwa makwenziwe. Usuku uNkulunkulu aphumule ngalo, usuku uNkulunkulu alingcolisile. Manje utshela abantwana bakhe besazula ehlane uthi kunosuku enginibekela lona manje okufuneka ukuthi niyeke yonke imisebenzi yenu enizoyenza okuwusuku ongcwele. Funa nenze njani ngalolu suku uma beniyeke yonke imisebenzi yenu eniyenzayo. Funa nihlangane nibe nomhlangano ongcwele. Nihlangane nizokwenza indumiso engcwele. Nikhumbule imisebenzi engiyenzile nginikhipha ebugqileni baseGibhithe. Nakuba ningakafiki ezweni lesithembiso kodwa naku umthetho enginishayela wona ngalolu suku lwesikhombisa. Usuke ngaphumula ngalo kusuku olungcwele. Nize ningalenzi iphutha ukuthi nisebenze ngalo. Ngoba usuku olungcwele nibe nani nomhlangano ongcwele. Exodus 16 verse 23. Sibanika umyalo manje maqondana ukuthathwa kwemana nokuqoqwa kwemana. Uthi insuku eziyisithupha nje iqoqa imana. Kodwa niqoqe okwenele usuku lolo lwangalelo langa kuphela ningaqoqi ukudla okuzosala kuphinde futhi nizinikubekela lelo ngalakusasa ama leftovers. Nekubona ukudla ezivukela kuekuseni masilambile. Khwayekile. Uvuke ukhwaya amabhodo. uNkulunkulu wathi ngakwenzi lokho ngemana idlani konke gezwe amabhodo kube clean. Exodus 16 verse 23 wathi kuzo lokhu kuyikho uJehova akukhulumileyo kusasa kulusuku lokuphumula iSabatha elingcwele likaJehova. Yosani lokho eniyakukosa nipheke lokho eniyakupheka nizibekele konke okuseleyo kulondolozwe kuze kuse. Kodwa makufika ngosuku lwesithupha usuku lokuqala kuze kube usuku lwesithupha beniqoqa okwenene. Kodwa mase kuusuku lwesithupha kuze kube usuku lwesikhombisa ngiqoqa okwe 2 days ukwenza ukuthi ngosuku lwesikhombisa ningasebenzi.
ngoba usuku olungcwele usuku uNkulunkulu aphumula ngalo. uNkulunkulu lolu suku lokudumisa, lolu suku lokukhonza, uthe uNkulunkulu manje sebanikeza umthetho obhaliwe ozofundwa udluliswe kuzizukulwane ngezizukulwane. Umnumzane wekhaya afundisa izingane zakhe, amadodana akhe ngalomthetho. uNkulunkulu wayesethi lo mthetho ngifuna ushicilelwe phansi ube ingxenye yemithetho eli10. Exodus 20 verse 8 kuya 11. Maqondana lusuku olungcwele. Maqondana lusuku olungcwele kufuneka nini ukuhlangana okungcwele. Exodus 20 verse 8 kuya 11. Khumbula usuku lweSabatha. Yini esebenzisa igama lokukhumbula? Ngoba ukhulumile ekuqaleni Genesis 1, Genesis 2 lolu suku olungcwele, usuku lokuphumula. Wabashayela umthetho bezulazula ehlana. Usethi manje lo mthetho ngoba ngiqala ukunitshela wona, khumbulani ke manje ukuthi usuku lwekhumbulani usuku lweSabatha ulungcwelise. Izinsuku eziyisithupha uyakusebenza uwenze wonke umsebenzi wakho, kepha usuku lwesikhombisa liyiSabatha likaJehova uNkulunkulu wakho. Awuyikusebenza umsebenzi ngalo, wena nendodana yakho, nendodakazi yakho, nenceku yakho, nencekazi yakho, nezinkomo zakho, nomfokazi esemzini wakho. Ngokuba ngezinsuku eziyisithupha uJehova wenza izulu nomhlaba nolwandle nakho konke okukukho, waphumula ngosuku lwesikhombisa. Ngalokho uJehova walibusisa usuku lweSabatha walungcwelisa. Sekusemthethweni manje. Genesis 2 sitsheliwe ukuthi lolu suku uNkulunkulu waphumula ngalo walenza laba ngcwele. Kwanemithetho eshaya abantwana bakwa-Israyeli bezulazula ehlane. Manje lo mthetho ukuthi lolu suku lwesikhombisa okuwusuku lokukhonza sekunomthetho manje usushayiwe. Sekunomthetho manje usungasho mhlawumbe usuku i-constitution. Lolu suku lweSabatha likaJehova. Uma yonke into. Uma gqojito ito abantu bedeleka bebhikisha emsebenzini, kungangeni umuntu, kungaphumi umuntu. Nakube ne-lockdown ngalolu suku lwesikhombisa, usuku lweSabatha. Akulona usuku lwenza amawashini, akulona usuku lokuvakashela omakhelwane bakune-stretch tent kunomcimbi oqhubekayo. Akusilona usuku lokuze esontweni uma ubhurekile zingekho izinto ezenzakalayo empilweni yakho. uJehova batshela lolu suku olungcwele, usuku lokuhlangana. Kuhlangana kuzokwenziwani? Hayi kuzoshaya ithomoya, kodwa kuzokhonzwa. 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 Exodus 35 verse 2. Ngendlela eserious ngayo le ndaba yosuku lwesikhombisa, uNkulunkulu ngoba ezazi inhliziyo zabantu ukuthi zinjani. uNkulunkulu wayesathi nje umthetho senginishayele wona nje ngalolu suku lokukhonza, ngalolu suku olungcwele, ngiyazazi inhliziyo zenu bakhona abazofuna ukwenza izinto zabo ngaleli la. Exodus 35 verse 2. Wayesethi uNkulunkulu izinsuku eziyisithupha kwasetshenzwa umsebenzi, kepha ngosuku lwesikhombisa kuyakuba usuku olungcwele, libe yiSabatha likaJehova. Bonke abenza umsebenzi ngalo bayokwenziwa njani? Sikwebo sentana. Usuyabona usuku serious kanjani emehlweni kaNkulunkulu. Usuku lokukhonza. Usuku lokukhonza. uNkulunkulu ubona kwenela ngathi ushayela umthetho ngoba inhliziyo zethu uyazazi, esisabisa manje. Besigwajisa manje. Ukuthi make kwenzeka walingeka
kunesigwebo esizomlindela loyo azobhekana naso okuyisigwebo sendawo. Okuyisigwebo sendawo. Kepha kwenzakaleni abantwana bakwa-Israyeli belandela ey'nyathelweni zawo okhokho balo balwephula lusuku lwesabatha. Njengoba namhlanje liphulwa nje lusuku lwesabatha. Lephula lusuku lwesabatha namhlanje. Ulusuku lokukhonza. Kunomikhokho wethu obizwa ukuthi John Calvin. Ubiza inhliziyo yomuntu athi is a perpetual idol factory. Okungukuthi imboni ekhiqiza izithixo onkulunkulu usuku nemini imboni engavali. Esinye sethixo isikhiqizwayo ilemboni eyinhliziyo ukweqa lomthetho ukukhonza. uNkulunkulu elimisile usuku walikhetha. uNkulunkulu elimisile usuku washaya umthetho ngalo. uNkulunkulu elimisile usuku wasesabisa ngalo ukuthi kuyoba nesigwebo sendawo. Kodwa inhliziyo yomuntu injani? Yaweqa lo mthetho. Isihloko engilezwe sona isihloko esithi ukukhonza amadlozi. Ukukhonza amadlozi. Kulosuku uNkulunkulu alimisile lokukhonza uNkulunkulu. Kodwa kuney'nsuku okugujwa ngazo okwenziwa izinto ezithize kungakhonzwa uNkulunkulu. I-factory setting uNkulunkulu efakile kumuntu yokuthi umuntu okhonza yena. Waze wamnika umthetho. Waze wamnika isexwayiso. Kodwa umuntu ukhonza abakho uNkulunkulu isithixo. Akudingeki ukuthi nginikhumbuze bazalwane ukuthi udaba olinohlevane lo. Udaba olunencindezi enkulu thini kakhulu asibala eMzansi eNingizimu Afrika. Wasindisa umuntu emndenini. Akangakhonza amadlozi, wakhonza uNkulunkulu ophilayo, wakhonza iNkosi uJesu Kristu. Abanye bayaxoshwa emndenini yabo. Abanye bashaywa ngendololwane emndenini yabo, bathathwe njengezinto ezingasekho esizashona. Abanye bahlezi ibhojozi emndenini yabo. Babheke ngamehlo okhozi ukuthi imiphi imicimbi esithi masimtshelile eze kuyo. Imiphi imicimbi esithi masimtshelile angezi kuyona. Ngakho-ke bazalwane kuyisihloko lesi esinohlevane kodwa kuyisihloko esimqoka ukuthi sidlinze ngaso. Engizokwenza ngizoqala ukuthi ke sihlazike sichazele ligama lokukhonza ukuqala lo. Kwenza izinto ezimbili kuphela. Sohlaziya igama lokukhonza kulisho ukuthini leli gama. Okwesibili engizokwenza ukubuza imibuzo emithathu. Oqala umbuzo engizowubuza ukuthi lithini iBhayibheli ngokukhonza amadlozi. Umbuzo oqala lo engizowubuza. Umbuzo wesibili engizowubuza sibi kangakanani isono sokukhonza amadlozi. Umbuzo wesithathu neyokugcina engizogcina ngawo. Singenzani ukuthi sibuyele emasisweni? Singenzani ukubuyisa izisekelo zenkolo, izisekelo zezwi laNkulunkulu? So leyo mbuzo emithathu leyo mbuzo emithathu bazalwane soyibheka. Number 1 sizohlaziya igama, 2 sibuze imibuzo emithathu. Lithini iBhayibheli, sibi kangakanani lesono, senzeni ukubuyisa izisekelo? Umkhuleko wami ukuthi uma ekhona la ukhonza amadlozi. Mekhona ukwenza amadlozi.
engathi umoya kaNkulunkulu ongcwele angayithinta nawe yakhe inhliziyo, ubone ububi bokukhonza abantu abangasekho, uphenduke ukhonze inkosi uJesu Kristu. Kithina esesindisiwe sadilive embusweni wokukhonza abangasekho, engathi uNkulunkulu ngalesi sifunda ngaqinisa izisekelo zokukholwa kwethu. Simimpela ngoba kunzima egcineni nje ngizomtshengisa izimo esibhekene nazo. Kunzima uma umile ukuthi awakhonza abantu abangasekho. Yiloyo umkhuleko wami enginayo. Yini ukukhonza? Kuyini ukukhonza? Ukukhonza yinoma yini into oyithembayo, yinoma yini into oncike kiyo, yinoma yini into ocela kiyo, yinoma yini into obonga kiyo, yinoma yini into oyenzela imhlatshelo. Ukukhonza ke lokho. Ngiyazi abakhonza manje abathandi lokho, bathi asibakhonzi sebakhumbula. No. Once wabonga, once wacela, once wahlaba, once wakhuluma, ukhonza lokho. Ukhonza lokho. Ukhonza lokho. Izona ndlela lezo abantu abakhonza ngazo uNkulunkulu. Izona ndlela lezo uNkulunkulu umuntu mayemdala ayevele ezibisile ukuthi lama settings umuntu amfaka kona, indlela umuntu ayongikhonza ngayo, number 1 uyocela kimi ngoba udepende kimi, uyabonga kimi ngoba vele mina ngizobe ngipha izinto. Kwesi isikhathi kunemhlatshelo uNkulunkulu ayimisa ukuthi abantu bakhe bamhlabele bebonga. So sisiyabona ke lokhu kodwa ukuthi le ndaba yokukhonza amadlozi into vele ecashunwe noma eyebiwe eBhayibhelini osethi into yethu. Thina besizwe samaZulu nesizwe esinsundu esimbisholo sala eMzansi eSouth Africa. So makhuluma ngokukhonza kunaleyo mkhakha leyo, ngeke ukhonze into ungakhuleki kiyo, ungaceli kiyo, ungabongi kuyo, ungayenzeli imhlatshelo. Ukhonza ke lokho. Ukhonza ke lokho. Asibuzeni umbuzo wokuqala. Lithini iBhayibheli ukukhonza amadlozi? Lithini iBhayibheli ngokuthi abangasekho ukukhulekwe kibo, ukucelwe kibo, kubongwe kibo, kube nemhlatshelo abenzelwa yona, okuyimicimbi eyamiswe uNkulunkulu ukuthi abantu bakwaIsrayeli uJesu engakafiki bayenzele uNkulunkulu uqobo lwakhe. Sayithatha thina sayenza yaba yisiko lethu, sathi le mcimbi uNkulunkulu ayimisile ukuthi yenzelwe yena, khulekwe kuyena, kucelwe kuyena, kubongwe kuyena, kwenziwe imhlatshelo kuyena. Sayenza thina. uNkulunkulu uma ibheka-ke leyo nto, lithini izwi lakhe ngokukhonza amadlozi? Ngiyathanda ukuthi ngiqaphelise ukuthi uma siphendula lo mbuzo, yingakho ngithe lithini iBhayibheli, hayi bathini abantu abasindisiwe. Kwake kuthiwe hayi into zabantu abasindisiwe lezo, into zabantu abasaba ukuhlaba la lezo, izinto zabantu abahlaba ebusuku lezo. No, umbuzo la uthini? Lithini iBhayibheli? Lithini izwi lenkosi? Abanye bethi manga belezinto umelana nazo bethi hayi yisiko lethu lelo lokukhonza amadlozi. Lithini iBhayibheli? iBhayibheli bazalwane alihlonisi, liyayichitha indaba yokukhonza amadlozi. Liyayichitha indaba yokukhonza amadlozi. Khumbula phela uNkulunkulu ukuthi uyena odala umuntu, wamnika lama settings akuyena ukuthi lo muntu uzokhonza, waze wamnikeza nosuku okufanele akhonze ngalo, waze wamnikeza nento ezomfaka itwetwe ukuthi umuntu angakhonzi abanye uNkulunkulu. Yabo-ke kufanele sisho ngokungananazi ukuthi uNkulunkulu uyawachitha ngokuphelele ukukhonza kwamadlozi.
Exodus 20 verse 3. Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Qaphela igama elithi onkulunkulu enwakhona mncane. Okuchaza ukuthini akusiyena uNkulunkulu weqiniso enomkhulu. oNkulunkulu ngoba uNkulunkulu njani bazalwane? Munye uNkulunkulu uneziqu ezintathu. Kodwa kukhona abanye uNkulunkulu uJehova okwathi umenikeza uMose lomthetho wazi ukuthi abantwana baseGibhithe bajwayele oNkulunkulu abehlukahlukene esizweni saseGibhithe. Wayesethi ke nje wathi ngimkhiphile eGibhithe khohlwani labo uNkulunkulu kade nibazi niseGibhithe. Ningabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami. Verse 4. Ungazenzeli izithombe ezibaziweyo. Lezi babusho bathi khuluma ngazizo lebusuku. Namfanekiso okusezulwini ngaphezulu, nokusemhlabeni phansi, nokusemanzini phansi komhlaba. Ungazikhothameli, ungazikhonzi ngokuba mina Jehova uNkulunkulu wakho nginguNkulunkulu onomhawu. Ngihambela ukubi bawoyise kubantwana kuso izizukulwane sesithathu nesesine sabangizondayo. Kepha ngibenzela umusa abayizinkulungwane abangithandayo begcina imiyalo yami. iBhayibheli bazalwane liyakuchitha ukukhonza abantu abangasekho. Liyakuchitha iBhayibheli ukukhonza abanye onkulunkulu. Lichitha ngisho nokukhonza, lichitha ngisho nokubaguqela, lichitha ngisho nokwenza izithombe ezifana nabo ezibaziyo, lichitha ngisho ukwenza imifanekiso yezithombe. uNkulunkulu uNkulunkulu onomhawu. uNkulunkulu onomona. Onomona ngathi. Onomona ngawo umuntu ngoba akekho umuntu ophilayo ongaphumbanga esandleni sikaNkulunkulu. Wonke umuntu ophilayo udalwe uNkulunkulu. uNkulunkulu unegunya-ke lokuthi abe nomona nathi. Njengawe nje. Uma uganiwe nomona nomkakho. Nosazoshaya. Oselotshweliwe ufuneka azi umyeni wakhe nje emlobole. Uzoba nomona umyeni wakhe. Ngizomnika iwasho. Nomona uNkulunkulu. uNkulunkulu sidalwe uyena. Sibunjwe uyena. Waze wasenza uNkulunkulu sehluka endalweni yonke khona. Okuyithi ngeke ukuthole kweyinto edaliwe. Umfanekiso kaNkulunkulu. Lo mfanekiso kaNkulunkulu wayesesenza uNkulunkulu sibe yidalwa ezikhonzayo. Ezikhonza yena. Ingakho ukuthi uNkulunkulu uzungalokothi. Noma ngabe attractive kanjani labo uNkulunkulu. Noma bengapromisa ini labo uNkulunkulu. Uzungalokothi. Ube nabanye onkulunkulu uzungeze nemfanekiso. uNkulunkulu onomona. uNkulunkulu onomona. Deuteronomy 18 verse 9. Deuteronomy 18 verse 9. Back 14. Nxa usufike ezweni uJehova uNkulunkulu wakho akunika lona, awuyikufunda ukwenza izinengiso zalelo lizwe. Makungafunyanwa kuwe odabulisa indodana yakhe noma indodakazi yakhe emlilweni, noma umbhuli, noma ohlola ngemimoya, noma ohlola imihlola, noma wenza imilingo, noma umlumbi, noma wenza iziphonzo, noma obhula emadlozini, noma umthakathi, noma umlozikazana. Ngokuba yilo nalo ozenza lezi zinto uyisinengiso kuJehova. Ngenxa yalezi zinengiso uJehova uNkulunkulu wakho uyabaxosha phambi kwakho. Uphelele kuJehova uNkulunkulu wakho. Ngokuba lezi zizwe uyakuzidla ziyabalalela abahlola imihlola nabanamadlozi. Kepha wena uJehova uNkulunkulu wakho akakuvumelanga ukwenza kanjalo. uJehova uNkulunkulu wakho uyakuvusela umprofeti wakho kubafowenu onjengami nimlalele.
uJehova uNkulunkulu wakho akakuvumelanga ukuthi wenze imhlola imikhuba leyenziwa lapha ukuya kubabhula ukudabulisa indodana yakho phe komlilo unikele ngayo ukuya kubalumbi yoqupha ukwenza isiphonzo uphonzo uyobhula emadlozini. uNkulunkulu uthi lezo zinto lezo awuyikuzenza wena. Yini ndaba ethi uNkulunkulu awuyikuzenza? Uma ebheka lezi zinto ziyini uNkulunkulu emehlweni akhe? Uthi ziyisinengiso. Ziyisinengiso. Ngamanye amazwi lithini iBhayibheli ngabantu abakhonza amadlozi? uNkulunkulu mebabheka abantu abahamba beyobhula ezangomeni. Abantu abacuphayo bangabe benziwe okubi abathile abangabazi. Abantu abahambayo beyohlola imhlola. Emehlweni kaNkulunkulu babuka kanjani labo bantu? uNkulunkulu bayisinengiso. They are an abomination to God. Bayisinengiso. Uyabona umuntu uthi isinengiso akushiyo ukuthi unesitefe. Uyabona ukuthi maye uyabazi umuntu uthi unesitefe. Uba unesitefe. Uba nesitefe ngoba isitefe kuhamba esiphela ngithi mhlawumbe into efezizayo mayisihambe yaphela ngithi nibuye nibuyisana lo muntu kuphela kuba isitefe kwalo. uNkulunkulu like an abomination. Into abomination uNkulunkulu sinye kuphela indlela sokuthi lo muntu abuyisane noNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu lo muntu umeze wafe ngakholwa loyo muntu uNkulunkulu indaba yakhe yokuba isinengiso kuyena uyilungisa ukuthi amphonse emalanga benesihoko. So wonke umuntu ogulayo, wonke umuntu ofunayo kwaba namadlozi, ohambayo ogula, wonke umuntu owenza zonke izinto ezithinta ukukhonza kwamadlozi, loyo muntu iBhayibheli malimchaza lithi loyo muntu isinengiso phambi kaNkulunkulu. Isinengiso phambi kaNkulunkulu. Bonke abantu emimkhuba esiyibonayo kwabakhonza amadlozi ukuthi iqhaza lamadlozi elinye yilokuthi ibona abasikhulumelayo abaseduze kaNkulunkulu sisondela ngabo eduzane kaNkulunkulu. Nalokho futhi kuyisinengiso phambi kaNkulunkulu. uTimotheo alisahluko 2 verse 5 sithini? Ngokuba munye uNkulunkulu, munye futhi nobani? Nomlamuleli phakathi kwabantu noNkulunkulu. Ubani lo mlamuleli phakathi kwabantu noNkulunkulu? Umuntu uJesu Kristu. Akulona unyazi. Akubona abantu bakile bangasekho okhokho bakhe bangasekho. Mofuna uxolelwa munye umsebenzi uNkulunkulu awemukelayo owenziwayo bese uNkulunkulu uyamxolela lo muntu umsebenzi kaJesu Kristu awenzile esiphambanweni. Munye umlamuli phakathi kwabantu noNkulunkulu. Kunolimi futhi olusetshenziswayo ukukhuza lo mkhuba okukhonza amadlozi. Kunolimi olusetshenziswayo eBhayibhelini. Bothola isikhathi bokuyofunda incwadi kaMprofeti uHosea. Umprofeti uHosea uNkulunkulu wamiyala esewabonile wonke amanyala enziwa abantu bakwaIsrayeli. Beqoma abanye onkulunkulu bezinye izizwe bemnyaka uNkulunkulu njengomyeni wabo wezokomoya begijima nabanye onkulunkulu. uNkulunkulu wathi Hosea umprofeti omncane wathi nawe ngifuna ukwenze wena ukuze ubuzwe ukuphila lokubuhlungu engibuzwayo engibenziwe uIsrael engibenziwe abantu bami engibadalile. Nanti nje ngifuna uyenze wena Hosea ukuthi wena uhambe uyofuna owesifazane ozogana. Kodwa bayeke bonke abesifazane abaphila impilo kahle abathembekile, ubayeke bonke uhambe uyofuna owesifazane ongumqwayizi oyisifebe odayisa ngomzimba bese uyamthatha lo wesifazane akugane. Uzothi sekuganile bese phuma ekushiya wena Hosea ayoqoma ngaphandle imzalisa indoda.
wena Hosea mangabe esimzalisile indoda umthathe nengane yakhe leyo ayizaliswe indoda khona uzobuza uhlukweni bezo Israel ngiyumyeni wakwenza-ke unkosikazi loyo kaHosea wakwenza-ke lo Hosea 1:1-2 izwi kaJehova elafika kuHosea indodana kaBheri ensukwini zawo Uziya noJothami no-Ahazi noHezekiya amakhosi akwaJuda nasezinsukwini zikaJerobhowamu indodana kaJowashi inkosi yakwa-Israyeli. Lapho uJehova eqala ukukhuluma ngoHosea, uJehova wathi kuHosea, hamba uzithathele umfazi ophingayo nabantwana bophingayo, ngokuba izwe liyaphinga nokuphinga ngokungamlandeli uJehova. Thathele umfazi ozokuphingela ingane ezintathu. Wafundisa Hluko 3 zizinizwe namagama umthande kodwa. Ingabe abaprofeti banamhlanje abaphila kamnandi kanje ubone la ikhona. Wawuzimba umprofeti ngalesi sikhathi. Omi wathi akashumayele 3 years ihamba kunqubo. Ehle nyuka phakathi kwabantu aphila kubona engagqokile. Lokhu uhamba uyothatha isifebe lo wesifazana uzokuzalela ingalo ngezone zakhe zontathu bese buya nathi uthando. Khona uzobuza ubuhlungu engibuzwayo ngoIsrael. Uma engishiya mina uNkulunkulu wakhe omdalile ayokoma. Akhonza abanye uNkulunkulu. Ulimi osetshenziswayo eBhayibhelini ukukhonza amadlozi uqoma. Spiritual adultery, ukufeba. Shiya uNkulunkulu njengomyeni wakho okuthandile wakudala wazinikela ngendodana yakho uJesu Kristu umshiye wena uNkulunkulu. Uyoqoma abantu abafile ababolile abasemhlabeni abangakwenzi lutho. Kule Jesu ezazimisiwe kwangenamyalo nje kuphela, kwangasetshenziswa ulimi lokuphinga kuphela, kodwa kuneJesu ezazi kade zimisiwe uNkulunkulu oyokatholakala phakathi kwabantu bami ekhonza abantu abangasekho, ekhonza amadlozi. Kulesi Jesu lo muntu esimfanele. Deuteronomy 17:2-7. Uma kutholakala phakathi kwakho ngaphakathi kwelithile lamasango akho uJehova uNkulunkulu wakho akunika wona, owesilisa noma owesifazane owenza okubi emehlweni kaJehova uNkulunkulu wakho ngokweqa isivumelwano sakhe, wahamba wakhonza abanye onkulunkulu, wakhuleka kubo, noma yila lapho mshokade ekhuluma ngabe babe seGreece, noma uNkulunkulu welanga, noma inyanga, noma ibandla lezulu engingayalanga ngakho, bese ubikelwa kona ukuzwe ukuzisisa. Bheka uma kuqinisile leyo nto iqinisekile yokuthi isinengiso esinjalo senziwa kwaIsrael, uyokhiphela lowo wesilisa noma lowo wesifazane owenze leyo nto embi emasangweni akho, lowo wesilisa noma wesifazane umkhande ngamatshe aze afe. Khande ngamatshe aze afe. uNkulunkulu akagcini nje kuphela ukunikeza umyalo ukusebenzisa ulimi lokuphinga, kodwa uzanikeze nesijeziso ukuthi uyatholakale ekhonza amadlozi phakathi kwenu, nomthatha investigate nithole lento ekhulunywayo ngaye ngempela uhlabile lo muntu, usifakile isiphandla lo muntu, na ubufakazi buyabonakala, nomthatha lo muntu nize ningambulele naphakathi komuzi wami nimkhiphele ngaphandle nimgcobe ngamatshe aze ezenjani aze afe. Uma kuyisihlobo sakho uyoba ingxenye abantu abamkhiphela ngaphandle bamgcobe ngamatshe aze afe. Uma kuba wakho owenza lemkhuba yokukhonza abantu bangasekho, wawuyoba ingxenye enkulu elimthathayo limkhiphele ngaphandle limgcobe ngamatshe aze afe. Uma ungumntanakho ukhonza abantu abangasekho, wena uyokulida lelo thimba lelo, nimkhiphele ngaphandle komuzi nimgcobe ngamatshe
aze afe. Lokho iBhayibheli likushoyo. Ake sibheke umphumela. Noma singawubheka umphumela. Lokho akusikola iPheli Testament elidala. Testament elisha mawufunda iSambulo 21 verse 8. Sambulo 21 verse 8 sithi kepha amagwala nabangakholwayo nabanengekayo nababulali nezifebe nabathakathi nabakhonza izithombe nabakhonza amadlozi nabo bonke abaqamba amanga isabelo sabo siyakuba secibini elivutha umlilo nesibabuli okungukufa kwesibili. So this Jesus so as apply iBhayibheli Testament elidala. Mabe khona la. Ihlobo zakho zaziyo eziyenzayo lemkhuba zafica ukufa. Nathi sabela ababekele sona. Sibili livutha umlilo. Isibabuli. Akusekho mbuzi yokhaliswa. Kuthiwa hayi ibhodlisa ulaka labantu abangasekho. Akusekho umnikelo okwenziwa. Kuyashwelezwa. Wamunye umnikelo owenziwe eCalvary. Mikhali indodana kaNkulunkulu Eloi lama sabakthani ukuthi uNkulunkulu wami ngishiyelane yenza lo mnikelo ukuthi wonke umuntu ayeke ukukhonza izithombe akhonze uNkulunkulu ukuze ngosuku lokwehlulela isabelo sabanjalo singabi secibini lomlilo nesibabuli. Kodwa bemukeliso ukuphila okuphakade. Bahlanganyele nabangcwele kaNkulunkulu behlabelela. Bethi ungcwele. Nanku umphumela. Uyini umphumela wabantu abakhonza amadlozi? Mubabheka. Umuhlangane nomuntu okhonza idlozi umbheke. Uyini uyibona ke? Umuntu umuntu osindisiwe umbheke uthatha umuntu okhonza idlozi. Yazi lezinto obonayo. Eyasho ngolutho. Bethule nje lalo engazathi ngisindisiwe, lalo engazathi ngisindiswa ngikhonza. Kunezinto ovela ubona. Fashion. Uyambona umuntu udidekile lo muntu. Yamona bedidekile lo muntu ekhanda. Uphambene ikhanda kodwa akahlayi ukuthi mhlawumbe usesibhedlela sehlayi. Uyibone khona ungahambi kahle ekhanda. Bobona ngekusukusiso omuhle. Mhlawumbe unemgodi le mehleka le amapimpuls. Lawa muhle usisi muhle usisi. Weza suke athatha udaka. Hayi futhi nalo mhlawumbe ngithi khona lezi zinto umama bagcoba ngazo ehambisana ukuthi complexion yesikhumba sakhe sinjani. Ngithi lazi lezi zinto ezigcotshwa. Athatha udaka impela olubovu. Alhuqa ebusweni, agcobe nala emlenzeni. Hamba uthatha ivalo lezi Coca-Cola, yabo lezi zivulwa lezi zithiwe lezi. Hayi lezi isikrufu. Athatha okuzibili ngabhoboza bese ifaka la njenge necklace yasemaqakaleni. Abese sukela umsila wehash. Awuthatha ufake endwini awuphatha. Ahambe uphethe. Hlala nje uphethe kahlukana. Abese thatha isidunu senkukhu. Athathe nomhlambi iqhuda sithatha sisike. Usisi ophilayo umuntu. Wazi muhle lo sisi. Ungageza akuthathe konke lo bese kufaka. Njenge ponytail, kuthiwa ngithi ponytail. Asathi isikhoba senkukhu asifakela njenge ponytail. Usiyabheka nje ethule nje ummise nosiso sindisiwe la ongazenzile usuyabona khona ungahambi kahle. Engasho ngolutho. Ake sibheke uIsaiah uthi. Ngikufayise ukuthi uIsaiah uthi. Ayisona Mahubo 1:15 verse 2. Amahubo 1:15 verse 2 kuya 8. Ilapho uzofika uboneke ukuthi uma umbheka lo muntu kusuke kwenzakalani ngomthetho ukuthi ngasuka into enhle intombi le.
ihuqe ngodaba. Abawu 115 verse 1 noma siqale verse 2. Verse 2. Abezizwe bayokusho ngani ukuthi uphi manje uNkulunkulu wabo na? Kepha uNkulunkulu wethu usezulwini wenza konke akuthandayo. Izithombe ziyisiliva negolide, umsebenzi wezandla zomuntu. Umlomo zinawo kepha azikhulumi, amehlo zinawo kepha aziboni, izindlebe zinazo kepha azizwa, zinamakhala kepha azihogeli, zinezandla kepha aziphathi, zinezinyawo kepha azihambi, azikhulumi ngomphimbo wazo. Abazenzayo bayafana nazo bonke abazethembayo lezi zithixo eziyizithombe zegolide nesiliva, ezinomlomo kodwa azikhulumi, ezinezindlebe kodwa azizwa, ezinezandla kodwa aziphathi, ezinezinyawo kodwa azihambi, ezinephimbo kodwa azikhulumi. Abazethembayo lezi zithixo, ababethembayo labo uNkulunkulu bayafana nabo. Bayafana nabo. Ngoba isithixo ungasithatha usigobise noma yini, ungasithatha usilengise noma yini, ungasithatha usifake noma yini ekhanda, ngeke siphendule ngoba sekwenza into unnatural. Abazenzayo izinto bezenzela uNkulunkulu bokuzenzela amadlozi, izwi lenkosi lithi bagcina sebefana nethixo lakhonza. Elinye igama elisetshenziswayo, elisetshenziswayo ngamadlozi kuthiwa yithutha. Lelo gama olusihumusha ngesingisi, it's stupid, it's an idiot. Ngesizulu mase ukhumshela ngabe esilungwini, he's an idiot. Kodwa yibo labo bantu esibakhonzayo, ithutha. Uma sibethemba ngoba siyabethemba silandela bona, sigcina nathi sesinjalo futhi nathi sesithuthuzela njengabo. Ngoba silandela ithutha, bayisithutha. Kuyekwenzeka kuze kuthiwa baxabene, bahamba bexabenela emhlabeni. Abanye kuthiwa bahamba bengashadile la emhlabeni, bekipitela bangashada. Sebeshonile babili basezulwini quote unquote. La bekhona lapho la bekho bala. Kodwa manje labantu okuyibona kuthiwa baseduze noNkulunkulu, yibona abakwazi ukukhulumela noNkulunkulu, yibona okufuneka banicele kubona, yibona okufuneka nibonge kubona, bese kuthiwa leyo ndaba bakwazi uyilungisa, kufuneka unithenge imbuzi uyilungise la namuva. Uyabona uthutho lapha, uyabona uphupho lapha. Wabakhonza uNkulunkulu, abakhonza ithixo bagcina sebethuthuzela nabo njengabo. Uzenzele uNkulunkulu umali uNkulunkulu, umali uNkulunkulu. Ukuzenzela uNkulunkulu is a rejection of God. Ngoma sifunda Genesis 2, uNkulunkulu wadala zonke izinto ngezwi lakhe elinamandla, wasikhuluma zabakhona. Konke okukhona okubonakalayo nokungabonakali. Kulakuthe mase kufika kumuntu amdale ngomfanekiso wakhe, wathatha osekukhona vele inhlabathi wambumba ngayo. Wathatha osekukhona vele ubambo lowesilisa, umkhanda ngalo wesifazane, wamnikeza le image, wamnikeza lo mfanekiso kaNkulunkulu. Kodwa lo uNkulunkulu bisemlahla, sikhonza abanye uNkulunkulu. Lafana umuntu nomntwana semncane umntwana, umuhle umntwana. Amthatha uyise nonina athi, Inkani nodoni.
akhipha umntwana wakhe amehlo, khanda amehlo ngonodoli, akhipha izandla zomntwana, khanda izandla zikanodoli, khipha inyawo zomntwana, khanda inyawo zonodoli, uplastic noma ngani. Abese nanga umntana ayeke umntwana ophilayo, athathe nodoli, athi nanga umntana amncelise, akwazi ukuncela lo. Ukwenze njalo-ke, ukwenze njalo-ke ukukhonza abantu abangasekho. Lokho iBhayibheli likushoyo. Sibi kangakanani isono? Ukumbuzo wesibili. Sibi kangakanani isono sokukhonza amadlozi? Yabona, sike safunda isambulo 21:8 ukuthi bonke abakhonza amadlozi isiphetho sabo ukusho emlilweni sibabu. Sike sakukhuluma lokho. Ubuke solo sokukhonza bangasekho. Sesike sasho sithi ukuthi ukumala uNkulunkulu. Ukuyala le factory setting esinayo uNkulunkulu ayibike kuthina ukuthi singabakhonzi thina. Ukukhonza uNkulunkulu, hayi uNkulunkulu, hayi ukukhonza nasodwa. Ukuyala yonke umsebenzi uNkulunkulu ayenzile ezimpilweni zethu kusidala, ozodala izinto esiyidingayo thina. Angasidingeli uNkulunkulu. uNkulunkulu akadingi amanzi. uNkulunkulu akadingi ilanga elizothile nje balizothile namhlanje. uNkulunkulu akayidingi imvula. uNkulunkulu akadingi umoya lesuphefumulayo. Kuyeka uNkulunkulu sikhonza abangasekho. Ukumala uNkulunkulu. Ukumala uNkulunkulu. Umbuzo wokugcina. Senzeni ukubuyisela esisekelweni. Senzeni ukubuyisela emasisweni. Ukuba kufanele sikwenze. Ngicela sibheke izinto zibezine. Ezintathu izinto okufuneka singazenzi. Ngoba iqiniso lokuthi siphila phakathi kwazo lezi. Ngicela ukubeka izinto ezine, ezintathu okungafanele sizenze. Lena eyodwa yokugcina ufanele mama siyenze. Eyokuqala ufanele singayenzi. Ukweqisa amehlo. Sishaye ngathi lenkinga ayikho. Ikhona lenkinga. Ayikho impela lenkinga yokukhonza amadlozi. Kunabantu osebenza nabo abakhonzayo amadlozi. Kunezihlobo zakho ozalwa nabo abaye mhlawumbe welamana nabo abakhonzayo amadlozi. Kunabantu owaziyo abakhele nawe endaweni abawakhonzayo amadlozi. Into ongafanele siyenze thina njengabantu abasindisiwe ukweqisa amehlo, to overlook the problem as if lenkinga ayikho. Ikhona inkinga yamadlozi. Khona impela inkinga yamadlozi. Uma uyitshela inkinga yamadlozi mhlambe ayisikolozela, ake nginikeze izibonelo ezimbili. Isibonelo sokuqala amarondo. Kuvamile impela le ndawo zasemakhaya. Nazi elirondo lapha ngibona. Kuvamile bethi irondo nerondo nomuzi nomuzi ube nalo irondo. Bazalwane, asiphumelele socializing. Hayi ukuthi amarondo ngoba uyindle fashionable uba nayo. Siyayazi imikhuba eyenziwayo emarondo, nathi siyakwazi. So sonke isikhathi mawudlula uhamba endaweni ubona irondo sewuyazi ukuthi wenziwani lo. Khonzwa yini? Abangasekho. Khonzwa abangasekho. Edolobheni eScotland la ngihlala khona. Abantu bahambe apply kumasipala. Ngicela ukuthi umkhizi ngamkhombisa efike lapha eScotland. Ba-apply bekumasipala bacela i-permit yokuthi bafuna ukwakha. Uma bebhala kumasipala bafuna extend imizi yabo bese bekhanda irongo. Zuyibona le nkinga ayikho kubantu abahlwempu nabangafundile. Ibantu impela abafundile nabantu abanemali futhi.
So le nkinga bazalwane isiqolozele. Isiqolozele le nkinga ukuthi amadlozi ayakhonza. Enye indlela ufika ubone ngathi amadlozi ayakhonza esiqolozelayo. Ele emakhaya kungcwatshwe emabaleni. Baningi abantu lengakithi esikhothi abangafuni ukungcwaba emathuneni. Onje mawuphuma nje mawuthi umnyango uphuma ngale akumathuna la. Isidleki. Bafuna ukungcwaba emathuneni. Bafuna ukungcwaba khona. Waba ngase kufuna bebe khona la eduze. Makushisa impepho la erondweni. Ngalokho iyole emathuneni gitshela imoto. Uvele kuphunywe khona la eminyango kushisa impepho la kukhulunywe nabo babuyise bangeniswe la endlini ekhona. So isiqolozele lento bezalwane. Akufuneki thina bazalwane seqisa amehlo si-overlook le nkinga engathi ayikho. Ikhona le nkinga ikhona. Emsebenzini abantu bafike befake iphandle. Usuyazi bade kwenziwani la. Usuyazi lapha emarondweni kade kwenziwani. Irondo mina ngichaza ukuthi iBNB lapho phingwa khona abantu abangasekho. Njalo makuhlangane lapha nakuhlangana abantu bakaNkulunkulu abadalwe uNkulunkulu baye ukhonza uNkulunkulu bakhonza iThixo baphingane erondweni. So ngaso-ke bazalwane akufanele inkinga siyishaye sengazathi ayikho le nkinga. Ikhona le nkinga. Mawubona nje irondo uyazi ikhona. Mawubona amathuneni la ebaleni bengangcwaba abantu emathuneni. Kukutshela le nkinga ikhona abantu ukukhonza abantu abangasekho. Kufanele ishaye ngathi ayikho le nkinga. Number 2. Afanele le nkinga siyibekezelele bazalwane. Intolerance. Nazo ezinye indlela othola thina abazalwane sisindisiwe ngokuthi sinqeke ubudlelwane nemindeni yethu. Othola imali le nkinga siyibekezelela, siyayitolerate. Sinikele mhlambe ngesinye isikhathi ngezimali zethu. Uma kuthiwa njalo kunomsebenzi owenziwayo, angizukuya mina kodwa ngizoyihambisa imoto yami. Angizukuya mina kodwa ngizolayisha amanzi evenini yami. Ngibahambisele bese ngibuyele ekhaya. Ubamba iqhaza manje. Ubamba iqhaza noma ungashida ngizange ngihlale khona ngidla inyama. Ngokuthumela imali yakho nangokuthutha amanzi wahambise khona usibekezelelile leso simo waze wabamba futhi neqhaza. Kufanele bazalwane sisibekezelele leso sono. Number 3. Akufanele futhi lesono sisipuse uthule sicelebrate. Akufanele siseqisa amehlo, akufanele sisibekezelele, akufanele futhi lesono sisituse ubuthule singasho lutho. Yiziphi indlela esisitusa ngaso lesono singasho lutho? Kuneqiniso bazalwane. Ukuthi izinto eziningi ezenziwayo emakhaya njengoba kusiDisemba nje uzobona. Uzofika abantu beqhamuka eMgoli, eMathekwini nakuphi kuphi. Umbuzo lomuntu usebenza umsebenzi imuni athi hayi ngiyi-security kodwa uqhamuka nge-BMW ka-700,000. Ubambe ilodwa indoda cha ngibamba ilodwa. Uyise ipolima. Afike ekhaya efika ngemoto enkulu, afike ekhaya ngosofa, afike ekhaya ngimbuzi, kuhlatshwe kujatshulwe. Kubonga mhlambe lo muntu uyele umuntu oinvolved lapha koma cash in transit. Obamba imali adubula abantu abuye seyafika ekhaya ngoDisemba. Sekwenziwa idili kuyabonga. Thina sabazali bazalifuna siyibhekele. Yafuna siyibhekele. Ingane yakho mifike nemoto oyibona ake ngibona payslip. Khona uzobona ipayslip iyahambelana yineho. Iyahambelana iholo lakhe liyahambisana nempilo ayiphilayo. Liyahambisana nezinto azithengayo. Ngoba ungakwenzi lokho uzofika ucelebrate kuhlatshwe imbuzi kujatshulwe kanti lo muntu ubulala abantu bafegole ebambe imoto zemali. Ngokwenze njalo usucelebrate isono. Usuthi isono usubamba iqhaza ekutuseni isono. Mntanami ake ngibona ipayslip. Ngiyabajabulela impela osofa, ngiyajabulela impela nenyama, ngiyajabulela impela nokudla igrosa, ngijabulela konke kodwa ake ngibona ipayslip. Khona uzobona iyahambisana yini ne-lifestyle umuntu ayiphilayo. Kunjani impela? Noma ngahamba, kunjani impela? Kunjani impela? Lokho thina bazalwane ungafanele sikwenze. Kufanele celebrate, kufanele sihlanganyele, kufanele situse. Kufanele senze njani? Kufanele senze njani mase sizozenza lezo zinto? Kufanele sikhuze. Kufanele siqhelelanise. Uma ukuthi lokho kubiza ukuthi asihlatshwe ngendololwane imindeni yethu.
Uma ukuthi kubiza ukuthi imindeni yethu is-disown, ingabisahlanganyela nathi, akube njalo impela. Ngoba is for their good. Akube njalo impela. Yini indaba bazalwane ukugcizelela lo? Izolo sifundisiwe kwizenzo 17 verse 30 ukuthi uPaul uthe mayefika kulela lizwe laseKrete ebona zonke izithixo, uPaul akazange let's amen lezi asishintshele lezi. uPaul ufika lezi nokufuna destroy zonke ngoba uNkulunkulu ikhathi zokungazi uthalalisile wasevusa abantu abanjengami nawe thina esindisile ukuthi simemezele. Simemezele uNkulunkulu ezokhathi uyenze njani uzithalalisile kodwa usenomlezo omusha manje okuyiwona awuvulela abantu bonke ukuthi abantu bonke baphenduke ezonweni zabo bakholwe iNkosi uJesu Kristu. Masishaye ngathi asiboni siqisa amehlo sibekezela situsa sinalomlayezo ozoshintsha impilo zabo. Iliphi ithembele yesinalo lokuthi bazofika basindiswe? Kodwa thina kufuneka senze lokhu uPaul akushoyo. Kwaba seKorinte bokuqala isahluko 10 verse 14 athi bathanda bami kubalekeleni ukukhonza isithombe. Kubalekeleni ukukhonza isithombe. Thina okwethu kufanele sibalekele. Siyazi lokhu umphumela lokho kuzoba yini sizohlushwa. Yiko kanye lokho esabizela khona. Ukuhlushwa. Ukuhlushwa ngani? Ngenxa yegama likaJesu. Ukuhlushwa ngani? Ngenxa yokufuna ukuhamba ngobungcwele. Ushilo uJesu kuMateyu 5 verse 12 wathi nibusisiwe mangabe belethuka besho konke okubi ngenxa yegama lami ngoba umvuzo wenu umkhulu ezulwini. Nasibaqonde sithi nje ngqo ngothando nangoqiniso lwezwi likaNkulunkulu. Awuyo lapha encwadini yezenzo 5 verse 41. Izenzo 5 verse 41. Ngoba lenkonzo yokuhlupheka ngenxa yevangeli inkonzo esinikezwe yona thina njengamakholwa. Izenzo 5 verse 41 abapostoli lapho kade beboshiwe babhaqabulwa bashaywa kanzima base begojiswa kwathiwa nje wasinidedela nje ningalokothi niphinde nikhulume ngale igama likaJesu, ningalokothi niphinde nishumayele ngalo Jesu enithi uvukile kwabafileyo. Sahluko 5 verse 41 lalela abapostoli mathi babephuma bebuyela kwabazalwane bafike benze njani khona basuka phambi komphakathi bethukuthele, basuka phakathi komphakathi benyenyile bethi this is unjust. No, basuka phambi komphakathi bethokoza, bethokozela ukushaya, bethokozela ukubhaqabula ejele, bethokozela ukuboshwa bengonile kodwa ngenxa yegama likaJesu basuka phambi kwababulali, basuka phambi kwezitha zabo bethokoza ngokuba bebefanele ukudunyazwa ngenxa yalelo gama. Ngenxa yalelo gama inkonzo esibizela yona ngathi leyo bazalwane. Uma kufika enkonzweni emadlula uPaul uthini kwabaseTimotheo wesibili isahluko 3 verse 12 uthi all who desire to live godly lives they will be persecuted. Bonke abafuna ukuphila impilo engcono, bonke abamele lezi zinto ezamukelekile emhlabeni ezamanyala eziyizinekiso phambi kaNkulunkulu, bonke abazimisela ukuphila impilo ephambene nalezo zinto bayakuhlushwa. Yona nkonzo esibizelo yona leyo. Yona nkonzo esibizelo yona leyo. uPaul kuTimotheo wesibili isahluko 4 verse 6 uthi sengiyanikela sengiqedile ngilile kulokuhle ngiqedile ibanga sengiyanikela nesikhathi sokumuka sekufikile kodwa sengilindele umkhelo inkosi ezongibikela wona. Umkhelo wani uthi wayiphila kamnandi eDamascus izinto zimambela kahle? No. Uthi kwa seGalatia 6 ngiyelekeni manje ngoba emzimbeni wami sekugcwele impawu zikaKristu. Yini impawu zikaKristu? Ubhaqabuka nenhlamba nokuhlanyuka nokuqanjelwa mama. Ngoba iyona nkonzo esibizelo yona. Nelibandla likaKristu malizoma limelane nenkonzo yamadlozi. Zibuyele emasisweni. Zibuyiselwe esifundisweni zezwi lenkosi. Dinga amaKristu azovuma. Azokudeka ukuphila kwayo ngenxa yevangeli. Shayo makufanele ushayo. Wethuke makufanele uthuke. Uhlanyuke makufanele uhlanyuke. Zibuyele emasisweni. Zibuyela esifundisweni seqiniso.
Sibhekile ukuthi lithini iBhayibheli ngokukhonza amadlozi. Sabheka imiyalo, sabheka ulimi, sabheka iJesu, sabheka nobulo obuvezwa iBhayibheli ngokukhonza amadlozi. Sakhuluma ngokuba besono sokukhonza amadlozi. Sabheka ukungafanele sikwenze, nokufanele sikwenze njengamaKristu. Bazalwane, yilolu uhlobo uJesu Kristu wena nawe nami akusindisela lo. Lokhu uJesu Kristu akhetha emndenini wakho. Wakhetha endaweni yangakini, wakhetha ezweni langakini. Wakhethela khona. Yona factory setting le uNkulunkulu ayifaka kuwena. Yokuthi wena uzoba umkhonzi wabantu abangasekho. Uzokuba umkhonzi kaNkulunkulu. Uzoba umkhonzi wendodana yakhe uJesu Kristu. Mawufuna ke nabanye basindizwe njengawe. Nekume. Makufanele uhlupheke. Makufanele ushaye, makufanele uboshwe, makufanele ubulawe. Wena abantu ke bonke bayamkhonza uNkulunkulu. Abangemkhonza abeyukhala ngaye bethi kodwa usitshela. Isikhundla sokusitshela usigxeka uhlekisa ngathi. Kodwa memezela. Uzikhathi zokungazi uNkulunkulu athanelisa. Ngisacela ukuthi sivalele ngaleli culo, ngicela uzofunda leli culo. Isihloko salo sithi silindele izulu. Ngiyalithanda kabi leli culo. Angikwazi ukulinda ba umthetho ezosihola ngaleli culo ngaphambili. Lithi silindele imini enkulu yokubuya kaJesu emhlabeni, lizokhala icile ngamagumbomane omhlaba, bahlwithwe abangcwele baye ekhaya ezulwini. Uyathini uJesu na? Yibona laba abavela emhlabeni okuhluphekeni osizini. Bavumile ngemizimba yabo yahlushwa, yadelelwa ngenxa yegama lami. Bona babezingelwa, ngakho dedekani izingilosi. Bangena abangcwele. Badle ifa labo. Kuse ngathi ngasiza sikwenze lokho. Afeze imboni esenhlizweni zethu ekhiqiza izithixo usuku nosuku. Inkosi nibusisa. Amen.